Ngiyanibingelela emakhaya zonke indlela feka umsakazo wesiZulu Khosi FM. Lokubelela amandla magwaza unjinji sengikhona ke njengamanje ukuthulela ingoma ezingama20 sibone ukuthi ngabe iziphi engenile ngabe iziphi ephumile nanokuthi iyiphi ingoma namhlanje ezoba unumber 1. Wathi ngibone ukuthi ubani abakhona la uKhosi hayi sawubona. Khuphuka lapha mbunzi. Alright, thank you. Khosi hayi sawubona. Khosi hayi. Ngiyaphila mfethu kunjani? Ubani inkunzi le? Izwi yami yathobeka, moya wami yathobeka. I never thought ukuthi uMandla ngasingathwa kanjena. So ngiyabonga noma ngabe bekuthiwa akasasebenzela ekhaya. Lapha khona uMandla beyithanda iRadio. iRadio impilo kaMandla. So ngiyacabanga ukuthi uyajabula lapha khona. Ngingakandi kakhulu wayijwayele ukuthi hayi asihambe nongikhaya phese emsebenzini. Ngiyakwazi ngemuva emaparking nangaphambili. Mangisuke ngizomlanda. Uyabona Mandla ngibuphi namhlanje ngifikile emsebenzini wakho. Wazi wangahamba la ekhaya angazi ngisho ewindini. Ngangifike nje ngipake ngimlande. So kukakhulu nje ukuthi this past 4 to 5 years uMandla was not himself. Ngiyacabanga ukuthi abanye banotisile. So ngithatha leli thuba makhona abanyathelile esemsebenzini, makhona abanyathelile kwi-community yonke, ngiyamxolisela kakhulu. uMandla was a kind person. uMandla ubebeka idingo zabanye abantu before idingo zethu. uMandla ubekethi yazi ngqongini kubani imali ukuthi angikutshelanga ngoba ngiyazi uzongithethisa. uMandla bebathanda abantwana bakhe. Mina ubaba wami ushone ngesemncane. Kodwa uMandla bebathanda abantwana bakhe. uMandla was a soft dad. Bengibizwa ngenkanyama. Ngoba mina bayazi ukuthi kumele ukuthi ngihleze ngithethe. But when kufika kuyena yonke into uzohleze easy. Bayabazi ke abantwana bami la emsebenzini bengihleze ngithetha njalo. Ngithi ubasapha abantwana emsebenzini. Kodwa engafuni ukubashiya. Cause ubazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi wathi ngqo ngiphatheka kabi. Ngoba iskill sami akekho umuntu engishiya kuyena. Wayezama ukufundisa uSinothando, I think babenza i-advert noma i-promo ngisazi. Wathi I wish ngabe ngithola ithuba lokunika abantu iskill sami. uMandla was multi-talented. Sasithi makuwukuthi wenza i-advert noma i-promo athi ngqo yenza i-invoice, ngenza i-invoice. Noma ngisekamerweni athi ngqo lalela imasterisha ke manje. The way we were so close. Besifana nobhuti nosisi. Awekho amahlazo engawazi ngoMandla. Kwesinye isikhathi besike sixoxe into eyihlazo sihleke. Ubungeke uzusunderstand. Ubungeke ukhone that deep connection ebesinayo. uMandla ubonile ukuthi uzoshesha hamba. uMandla umuntu onenkani. That's why I'm so surprised ukuthi uvume kalula kanjena ukuhamba. Cause ngiyayazi inkani yakhe. Ubungeke usurvive empilweni kaMandla if you are not a strong person. uMandla needed a strong person. Sisi nje babe wangana nga. Cause Mandla needed a strong person. Ubungeke umkhone inkani yakhe.
but uma sengithe aseqila yilapha kweqila khona. uMandla unawo amabatha amaningi njengomuntu, naye uyawenza ama-mistakes, kodwa ushilo wathi ngqongikhathele. Noma ngingafuni ukumukela, but zikhona izinto ey'ningi, wathi ngqongikhathele, akhuleke-ke ngisho ukhuleke. Zikhona izinto ey'ningi engiyibonayo, wathi ngelinye ilanga ngcono kuhambe mina kuqala, and wathi ngqongi kwenze konke impilo yami vele izoba mfishane, but ngitshela ukuthi hhayi-ke usuyiphuzele-ke manje. But ngiyabonga uNkulunkulu ngempilo kaMandla ebesiboleke yona. Kuyangithobisa ukunibona nibaningi kangaka. Ngiyacabanga nalapha khona ukuthi kuyamjabulisa. Ngiyabonga bonke abahleli balo mcimbi abakwazile ukuthi bewuhlele. Siwumndeni, asazi ukuthi sibonge kanjani, because we never thought ukuthi ukuthi uMandla kanti uthando kangaka. Uma esho, because ngiyamazi ukuthi usu-confident ngaveke usuqalileke unedrama. But ingakho ngithi I think useshilo ukugive up, because uMandla unenkani. Ugive up ukuthi ngikhulisa abantwana ngingedwa, azi ukuthi abantwana bakhe bamthanda kangakanani. Kwesinye isikhathi ngize ngibe nomona, the bond abanayo nabantwana, bengabona bami bodwa abantwana, but bekhona nabanye. But ungifundisa ukubathanda uMandla abantwana bakhe, because ubebathanda uMandla abantwana bakhe. Ungifundisa ingane ungayihlukanisi, ngikwazi ukuthanda iy'ngane ngendlela eyodwa. So nalapha khona kunzima ukumdedela, ngelinye ilanga ngiyamcasukela ngithi he's such a coward to leave us like this. Oqala nje unyaka, but kube khona ukuthi kumele ukuthi ngimdedele aphumule. Ijeni yakhe ayihambile, ake ngifikile ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu uMandla. Abantwana bami ngeke beze bayiswele if adafika. Abantwana bami banomalume, abantwana bami bano-anti. Ngendlela esingathwa ngayo kuyasithobisa, ngoba uMandla umuntu onamabatha, kodwa uNkulunkulu wamnika abantu abazoba senhlizweni yakhe, abazokwazi ukum-understanda. Ingakho ngithi ngakulesi sikhathi ngicela hamba aphumule. Lapha khona ngiyafisa ukuthi mayijike ibuke emuva, alibone ukhozi lokho amenzele khona, because kwaba yisilonda. Ngalesi sikhathi esibeke emsebenzini, ngathi uma ngifika ekhaya imawulalelo ukhozi, ngashintsha ngifake igagasi. Kodwa manje ngizoshintsha futhi ngibuyisele ukhozi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyabonga ukuxhaswa kwabantu abasixhasile bonke. Kuyasithobisa, sibona singafanele. Mina ngiyabasaba abantu, nawe uyazi, ngiyabaleka nje uma kuthiwa khona umuntu ozobingelela, kodwa shuthi bekuhlelo laNkulunkulu ukuthi ngaleli langa ngiyoke ngime nami ngikhulume. Sesiphilile mina-ke emide kangaka, kodwa abanye amsho ukuthi abangazi because ngiyabaleka ngoba abantu ngiyabasaba. So ngiyabonga kakhulu ko-Ayanda, koSma, inhliziyo yami iyathobeka. uMandla benosisi, uMandla benobhuti, uMandla benabantu, besihlala nabantu lapha ekhaya abangazona ngisho iy'hloko zethu. Ugcina usumukela, ugcina usekumalume wangempela ebantwaneni bami. Ngathi ubazi ukuthi ngelinye ilanga yohamba angishiye nalabantu engokwazi ukuthi uma kuwukuthi ingane
ayihluphi iy'ngane ngemali kuphela, cha, akulisho imali. Uma kuthi iy'ngane zidinga i-advice sengihlulekile, wayazi ukuthi ngqo kukhona abantu. I'd like to say hello to everyone here. Like, it's really nice to meet y'all. I wasn't really expecting to speak right now because I'm a very shy person. And yesterday I spoke reading, and I never like the speech that I wrote wasn't from the heart. And I feel like I should say what I feel because I'm a very strong person. I don't like crying. Like, I think I'm so bad because like, I'm saying to tears and I'm like, why are you shouting at me? I just don't like it. Like, so, ngangizwana nobaba when I was really young. Ngihamba naye places. Ngiyakhumbula njalo ngangena la eCause. I know some of y'all know me. Njalo. Ngizengena la ngidlala nepiano. Ubaba ethi ugangelani. Yini ngithi hawu baba. Manje sengibona le ndawo and I feel like ubaba sehambile. It's really sad. But I know ukuthi it's not like I'll never see him again. I'll see him, and I know ukuthi I'm the second to last born. So I'm very firm, I don't like crying, and I'm strong, and like I feel like people take me as a child, and I don't like that. I'm very grown. I like to thank my dad. I've met so many great people actually because of him. Madam Boso, Madam Rasta, Madam Gadi, like so many great people, so many great uncles, aunties, even people that I just met now. And I feel like there's a reason why Baba made me introduce to them, because I'm a child, like Obama knew that I was going to be successful in life, like real successful, because I always say that I'm going to go to America, I'm going to make $1 million. I'm going to be the first billionaire in the Magwaza family. And I always tell him that to the T. We always fight to the T, no, from the passion. He's like, no, I want you to study here, study law. And I'm like, no, I don't like law. And now I tell him, I love medicine, I love helping people, I love caring about people, like the way he cares about people. So I'd like to declare today that I know in 10 years' time,